of God. Nawe wena khona lapha namhlanje. You who are here today, Noma ngabe uphuma emzini ongamazi uNkulunkulu buka isibonelo kulo wesifazane. even though you come out of a household that doesn't know God, but look at this woman. Noma ngabe uzalwa abazali abayidakwa kodwa buka lo wesifazane. Even though your parents might be drunkards, look at this woman. Khona omunye insizwe yaphenduka la Kwasizabantu. Another young man got saved here. Wathi esehamba wathi awangazi ngizokwenza njani ngoba sengibuyele ekhaya. He says, I don't know what I'm going to do. I'm going back home. Ngoba ekhaya ngizothi ngifika nje ngifice umama edakiwe ngifice nobaba edakiwe. I will go home and I will find my mother and my father drunk. Noma ngabe uphuma emzini onjalo bheka nangophuma eJericho emzini oqalekisiwe emzini ochithwayo kodwa wabalwa namaqhawe kaNkuluNkulu. Even though that might be your situation at home, here was this woman in the city to be destroyed, and she is counted amongst the heroes of the faith. Noma uzalwa abazali abahlukana abadivosana uyahlupheka ukhala inyembezi ubusuku nemini kodwa namhlanje buyele ekhaya wena qobo lwakho buyele ekhaya. Even though you are in a home where your parents are divorced and you're troubled, get back home. Noma ngabe awumazi ubaba wakho awumazi noma wakho ukhulela kugogo nje awazi ukuthi uzalo ubani. You might not know who your father is, who your mother. You might be just in your grandmother's home. Ngelinye ilanga sihamba la kwamaphumulo sasilekelela izingane ezintandane sihambe siyibhalisa. We were going here in Mapamuli area, helping the orphans, registering them. Kwase kufika enye ingane masibuza mfana ubani igama lakho na wathi ngingumgwaqo. And one of the boys came and we asked, what's your name? And he said, Mgwaqo, which is road in Zulu. Kwase kufika abanye abantu abadala bezoyilekelela lengane. And then older people came to help this child. Ngoba ngabuza ukuthi awumfana wami igama elinjena waqanjwa abazali bakho na. And I said, my boy, was that the name that your parents gave you? Umfana kangaphendula wacweba inyembezi kwase kusondela abanye ababekhona eduzane beyisiza lengane. This boy didn't answer, just cried, and the older people came to help this child. Bathi enye indoda bihamba emgwaqeni idlulela nje ihambela. And they said another man was just on his way on the road. Wayesezwa lapha eceleni bekunehlashanyana eduzane wezwa kukhala ingane encane ikhala ngezwi elidabukisayo. And he heard in the bush crying something terrible. Isicino wama wahamba wayocinga uthi kodwa lengane ikhalaphi ngoba ngibona abantu abadala nje abahamba nalengane. And he went to go and investigate because he says, I don't see the people that are going with this child. Wakubona nakho kuyingane okuncane okusanda ukuzalwa kusongasongiwe kuyanqashanqasha kuyakhala kulele eduze komgwaqo. Here was this child wrapped up in blankets, here crying next to the road. Uyacinga lo baba kukhona yini abantu abadala bakhona la akukho umuntu la nakho kuyingane kuyakhala ngezwi elidabukisayo yama le ndoda yakubuka kuyingane. Here was this man walking along the road and hearing this cry of this child, looked around to see, is there anybody around? No, only this child. Le ndoda yabizwa amakhelwane ethozana bukani nansi ingane isidino kwagcwala abantu kwafika amaphoyisa kwafika neambulance bagcwala abantu la sekungungwele ngane. And he called out to the neighbors and said, here, look at this child. And they came and the police came, the ambulance came, all because of this child. Kodwa uNkulunkulu enomusa bayithatha bayise esibhedlela yasinda. Yiyo ke lengane engisho ngayo eyayizobhalisa ngalelo langa icwebe inyembezi ikhala ayazi ukuthi ubaba ubani ayazi uma ukuthi ubani into nje eyatholakala emgwaqeni. Here it's this child that had this name. Doesn't know its parents, doesn't know the father or the mother, just was found on the road. Kodwa
noma ngabe uyingane yatholakala emgwaqeni noma uyingane yatholakala ngaphandle komshado namhlanje buyele ekhaya woza kuJesu namhlanje. But listen, even though you are a child that's just found next to the road, or you are a child that was gotten out of marriage, come back home, come back to Jesus. Buya